brother ake sithini uhamba nomuzwa mhlawumbe uzothola ukuthi ufunda nje inoveli mhlawumbe nestory esibuhlungu uyithola usukhala ngenxa yalomuzwa ozwayo. So kanjalo nakuleli iBhayibheli uma uyifunda lento uyizwa ukuthi iyakudla ugcina usungazi noma uyamemeza nalokho kumemeza mpeshane kuzenzakalele ngoba indlela ongizwa ngayo ngalento oyiyo oyifundayo. Wayehlile ukukhulu lapha. Hayi angazi ngichaza kanjani kodwa iqiniso lithi azange bali inkonzo khona sabashiya belele phansi. Manje nomfundisi umbuli lo ongemuva ubaba usokhela lokhuluma. Yes, ubaba usokhela ukhona owayethi angifunde izwi naye engasazizwa ukuthi uthini. Hayi kwasekubhedile kakhulu. Ngesikhathi ethi Funda Thembi lidla mina liyangidla nami ngiyafa manje ngathi hayibo lingena kimi kodwa-ke kwase kwacatsha ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu bekungasiyo imessage yethu sonke sasisetendeni kwakumele ifinyelele kwenzakala ngendlela le okwenzakale ngayo ukuthi wonke umuntu ayizwe. Ngiyajabula ukuthi usufikile kuleyo ngoba kunembono eminingi ekhona enye iphuma kwi-body of Christ abanye bathi kube yinto enhle likwazile ukuthi alithintane nanodwa benisetendeni lithinta abangakholwa abanye bebetshela ukuthi i-challenge khona ku-social media but okusalayo wonke umuntu ucula yona. Uyibuka kanjalo nawe noma uyibuka ngaleliso labanye bathi hayi lento ingcwela kumelanga iphume enkonzweni ayibefanele igcine lapha enkonzweni kuphela? Ngibuka ngeso lokuthi lento njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu bengazwisa thina ebesilapha etendeni lamandla nalendlela lelizwi elalikhuluma ngayo bese kugcina kanjalo kodwa ngiyibuka ngokuthi uNkulunkulu okwangempela ubefisa ukuthi lizwakale lisiza abantu because khona abatestifyayo ngokusizakala kwizwi likaNkulunkulu. Amen. Yebo, so-ke kuhlala kunjalo ngeke abantu bafane bayizwe ngokufana into. Enye into engiyibukile ngiyazi ukuthi angifuni ukufaka kodwa wonke ama-tweets akhona abanye bethi no let's check on uThembi ake simbheke ukuthi uright yini emveni kwale fame engako uNkulunkulu evele bayithatha bayibeka kuwena uright ngokomoya uright ngayo yonke into. Ngifundisi protestant iqiniso lithi ngi-right lokhu kwangempela ngoba ngangenza lento yikho noma kukhona ababheka le kungangezwa lutho ngoba lento engangiyizwa mina akekho ongakwazi ukungizwisa yona omunye umuntu. Ngizofisa usifundele ngaphambi kokuthi siphume noma yiliphi ozosibamba yabona manje uzobamba amamiliyoni alalela Ukhozi njengaphandle. So-ke uThembi ngale kokwenza umsebenzi kaNkulunkulu yazi noma Rosalinda ngikholelwa yona uNkulunkulu ngale kokuthi ubeyishumayela le ndaba ndlela beyishumayela ngayo noThembi besemthatha manje emsusa la akhona amuse kwenye level. Ngithole iSMS nje nangumfundisi umbuli uthi glory lapho usilalele naye man of God. So uzuvele uyahamba abantu abanemvuselelo bekumeme uze kuzo yini enye futhi engayenza uThembi ngevoice yakhe uyacula kakhulu uyahlabelela kakhulu ikhanyiso njalo njalo. Ibivele kuyinto ekhona kwiplan yakho ukuthi wenabe uhambe because njengamanje igama lakho leyibrand vele Miss Mazibuko. Kumbuzo ongathi unzimanyana loyo ukucemeza kodwa-ke okubalulekile nje empilweni yami ukwenza intando kaNkulunkulu. Amen. Yebo ukwenza nje intando kaNkulunkulu. So lokho uNkulunkulu akathi angiyokwenza ngiyokwenza. Hey, yazi mina ngokubona kwami ngibona ngathi ubuwethulwa ngithina futhi sonke emhlabeni abakholwa nabangakholwa ukuthi khona omunye umuntu onamandla kanje walesi sikhathi. Bengibona mina ukuthi mhlambe ngokubuka kwami futhi mhlambe nje ngingayi mina ngedwa ngeke ngabona no dadewethu Zanele Mbokazi umsakazi Zanele Mbokazi esho ukuthi uyazi
Yebo kungazwakala engathi mhlawumbe abanye bakwenza umdlalo nani nani khona la bebhale khona ey'nkundleni zokuxhumana wathi kodwa uThembi isikhathi sakhe ukufisela inhlanhla kule minyango yakho ezovuleka. Hayi uSizanele Anaka ama-crown yes akamlande simbone uSithembi yapha. Ikhokhele manje. Kodwa phela vele iBhayibheli liclear bafethu liyasho ukuthi ukuningakhathali noma ningadiki ibale kwenzeni okuhle for in due season uzokwazi ukuvuna uma kuwukuthi awugive upanga. Mhlawumbe ngenza ukuthi uNkulunkulu ubuka indlela osuyihambile wathi manje sengiyakuthatha ngikubeka kwibalazwe. No mina ngibona ilaunch. Ubona ukuthi usuneyikipa ezenziwe ezithi Funda Thembi ku social media. Abantu base-South Africa. Hayi lesikipa andingayithengi ngaphandle kuba zidayiswa uThembi. Yeah, asidayiswa uThembi. Zibuye zize kuThembi asiyithengi komunye umuntu ongcono. Ngoba ngiyabona wonke umuntu. Ngawuthi usifune edayiswa uThembi. Thembi siyabonga kakhulu esifunda ukuzwa singabalaleli bokhozi FM. Ngiyabona uJobe lapho Lundi eninceke inkosi. Abafundisi abaningi phela bathumela ama message bayakuphakamisa. Uthabani Gambo lapho naye uthi usinawe ule naphezulu. Ngifuna manje sisithembi before sivale usifundele nje noma yini uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakho nje ozolifunda bese sivala kamnandi nawe sesiyathi happy ukwazi ukuthi awuyibukanga ngeso elinegative lento uyibuke ngeso okumoya. Ngoba manje i-social media yebo kodwa ayikho into engafika kuKhozi FM ukulishaya. Ngiyabonga kakhulu Mama uMroza, ngiyabonga kakhulu Disiqineza, baleli bokhozi bonke ngiyabonga kakhulu nangendlela abamukele ngayo izwi lenkosi. Siyamkhola uNkulunkulu ukuthi lokho abekade efisa ukwenza kwenzakalile. Mhlawumbe ukhulume nomuntu olele esibhedlela ogulayo otsheliwe ukuthi hayi impilo yakhe iphelile, omunye ugulela ekhaya, omunye bese ngozi